Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela inazi ezinohlonze emini nje. 5 points to reply to. The first one is the firearm issue. Thank you, Advocate Holder. Bathutheleke ngomningi babo ke ngaphandle kwenkantolo ke yemantshi kuGompo e-Eastern Cape abalandeli be-EFF njengoba ke namhlanje kuqhubeka isigcawu secala elibhekene ke nomholi waleli qembu uJulius Malema eliphathelene ke nokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni. It has happened that it would turn out to be nothing at all. You are correct. But you continue doing this, and to the extent of even doing it at 2 a.m., you just do it. Iphini likakhomishana wamaphoyisa kumasipala waseGruleni elisamisiwe uJulius Mkhwanazi utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi wakwathola ucingo olwaluvela kuYako Hanecom ongasekho kokukholakala ukuthi kwabe ingede ke amaphoyisa emazisa ke ngokutholakala kweloli eBrakpan. I would have hoped that in a country like the United States, the president would have considered a career diplomat. Sekuqubuka imbono engefani ke ngesimemezelo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokuqoka kwakhe uRalph Meyer njengenxusa elisha laseNingizimu Afrika kwelaseMelika. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke izindaba ezihora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke naku-SABC Lehigh. Mina ke igama lami nginguDaud Phungula. Mbukela ke singena kuzo ezihamba phambili emini nje. Bathutheleke ngomningi babo ngaphandle kwenkantolo ke yamanje kuGompo e-Eastern Cape abalandeli be-EFF njengoba ke namhlanje kuqhubeka isigcawu secala elibhekene ke nomholi waleli qembu uJulius Malema eliphathelene ke nokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni. Ngaphansi kwenkantolo ke uhlangothi lwabameli bakhe lwenza ke izethulo zalo ke zokuthi axakiselwe ke isigwebo uma ke manje isikhipha isinqumo. Leli cala kulindele ukuthi ke liphothulwe ke kusasa. Kepha ke njengamanje sixhumana ke ngqo nentatheli yezombusazwe la e-SABC usamkele ke Maseko Nkanise ngaphandle kwenkantolo ke samukele asibingelele sikwamukele ezindabeni ke zehora lokuqala emini sicela nje kafushane sibeke sithombeni ngaloko esekwenzekile ukusukela ekseni osukela namhlanje. Sibingelele mfoka khumbula kuze kube manje umholi we-EFF uJulius Malema ubekhuluma nabalandeli balo leli qembu ethi leli cala leli icala lezepolitiki elilethwe yona ke iAfro Forum. uMalema ubemele uyena ke ummeli oseqinile okokhakhayini uSenior Counsel uAdvocate Thembeka Ngayithobi wakadetshela imanje ukuthi leli cala njengoba umbuso uthi uMalema uthi lilobucwasa ngokuhlanga leli cala akumele ngabe kuyinto esho umbuso lobo ngoba yena ke uMalema ucwasile ngokuhlanga ecwaswa yona iAfro Forum elethe lona leli cala lokudubula isibhamu yona kwinkundla yezomdlalo esisadukashe eMdansane. uMalema uthi leli cala uyoze alise yona inkantolo yomthethosisekelo phecelezi Constitutional Court ukuze azophikisana nalo. Akusho ukuthi akazisole ngokudubula isibhamu emoyeni ethunaze isithunzi sabantu nebheka nezimpilo zabantu egcubeni kodwa uyaphikisana nalo leli cala. Ukuphikisana kwakhe nalo leli cala akusho ukuthi umthetho akawuhloniphi mfoka khumbula. Mhlawumbe ngabe abalandeli bona nje mawukhuluma nabo noma uxhumana bathini malungana nalo lolu daba? Abalandeli ke bakhe uMalema nalo leli qembu bathi bayamsekela umnumzana uMalema kuyoze kufike ekugcineni. Bayakholelwa nalo ukuthi leli cala nje icala lezepolitiki alikho icala kulento ayenzile yize noma kungekho kusemthethweni into ayenza yokudubula isibhamu emoyeni kodwa lokho akusho ukuthi kumele ayejele. Mawubheka nje na wonke ke imhlandla uThembeka Ngayithobi yena ummeli oseqinile okhakhayini akade elisebenzisa phecelezi case law uthe alikekho umuntu owake wagwetshwa iminyaka eyi15 eya ejele ngalo leli cala. Kube kokuqala umnumzana uMalema ukuthi yena uyogwetshwa yona leminyaka kodwa ke uMalema akafani nawe usamkele kwabantu baseNingizimu Afrika akakho esesikhundleni umnumzana uMalema akusona njengoba eyilunga leshamthetho sikazwelonke. Ingakho ke bathe bathatha yona ke incwadi yomthetho bayibeka kulona intafula likaMalema ngoba njengomuntu owenza imithetho yaseNingizimu Afrika kumele aluhloniphe umthetho engenzi nje umathanda. Ingakho kumele bemenze example kwabantu isibonelo kwabantu baseNingizimu Afrika ngalo leli cala aselenzile.
Sibonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC noma ke intatheli yezombusazwe la e-SABC uSamkele Maseke speaker bukhoma kuGompo lapha ke esifundazweni iEastern Cape. Iphini lika Commissioner wamaphoyisa kumasipala waseGreleni elisamisiwe uJulius Mkhwanazi utshele ke iCommissioner kaMadlanga ukuthi wakwathola ucingo lwaluvela kuYago Hanekom ngasekho ukukholakala ukuthi ke wabeke ingedi yamaphoyisa emazisa ke ngokutholakala kweloli eBrakpan. Ijaji uMbuyise Madlanga obuze kuMkhwanazi ukuthi kungani avuka ngehora lesibili ekseni ekubeni engakabinaso isiqiniseko sokuthi iEMPD iyabandakanyeka yini kulomsebenzi. Was introduced me by our officers. He's an informer. He works with different police and security agencies. uJulius Mkhwanazi uthi wavuswa ekseni uYago Hanekom wamtshela ngomkhankaso obeyimpumelelo wokutholakala kweloli eBrakpan eGauteng. Kepha ijaji uMbuyiseli Madlanga ubuze ukuthi kungani isikhulu esiphezulu singaphendula ucingo olungaqinisekisiwe phakathi nobusuku. It has happened that it would turn out to be nothing at all. You are correct. But you continue doing this, and to the extent of even doing it at 2 a.m., you just do it. As I've said, And you want us to believe that that's how you operate. Lokhu kulandela izinsolo zokuthi uMkhwanazi wayebandakanyeka ezigamekweni ezihleliwe zokuduna kwamaloli nokwebiwa kwezimpahla. Uphinde wabuzwa ke ukuthi kungani engazange abike ngalesigameko. There's no record from Brigadier Mkhwanazi who woke up at 2 in the morning to attend to a scene. That can be normal. Something is wrong with those facts. Something is seriously wrong with those facts. I think last time I mentioned that what got me angry is that when I communicated, as I've said, it's few minutes. Who's this operation? Who's it for? And when did it start? Immediately when he said yesterday at 8 or 9, it made me worse. I said, no, you don't call me for such things. In fact, I spoke many things. I was very angry. You see, when we are done doing your things, that's when you start calling me. You see, I was so disappointed at him. Iscawu siyaqhubeka. He resigned. You see. Sekuqhubeka imbono engefani ngesimemezelo ke singamengameli wezwe uCyril Ramaphosa soqwa kwenxusa elisha laseningizimu Afrika lizozinza eMelika. uRalph Meyer umenyezelwe njengalowo ke usozothatha ke intambo zenxusa kulandela ukukhonjwa indlela kuka Ibrahim Rasool owachithwa uhulumeni waseMelika. Ihhovisi likaMengameli liqinisekisile ukuthi uMengameli uCyril Ramaphosa useqoke umeya ophinda be ummeli oqeqeshiwe njengenxusa elisha laseningizimu Afrika eMelika. Kuhlukene imbono ngalesi sinqumo njengoba umeya aziwa kakhulu njengelungu elaligqamile leNational Party ngaphambi kwahulumeni wentando yabantu. I would have hoped that in a country like the United States, the president would have considered a career diplomat. And I'm saying a career diplomat, somebody who understands the nitty-gritty in terms of the Washington politics and how to navigate that. Lesi sikhundla besingenamuntu kusukela ngoNdasa ngonyaka u2025 emva kokuthi wayeyinxusa uIbrahim Rasool wakhonjwa indlela elaseMelika limsola ngokukhuluma kabi ngomengameli uDonald Trump. Omunye wongoti uthi ukuqoka kwameya kungase kulekelele imizamo yokulungisa ubudlelwane neMelika. Of course, South Africa is spoiled with talent, a cornucopia of talented diplomats. But this moment needs exactly the opposite, a non-diplomat, but one that will be able to engender a various confident and be able to impress various groups within the United States and various stakeholders. iEFF isigxekile lesi sinqumo isola uRamaphosa ngokunika izikhundla labo babenesandla ecindezelweni kwabamnyama. It's an appointment that we must reject because it still
gives comfort to those that were involved in apartheid that they continue to lead this country hiding behind the ANC. Kusenjalo isikhulu se-AfriForum uKhali Kriel naye usigxekile isinqumo sokuqoka kukaRolf Meyer njengenxusa elisha laseNingizimu Afrika eMelika. uKriel uthi akanaso isiqinisekiso sokuthi uMeyer unabo ubuhlakani bokubhekana neMelika nokufeza izidingo zeNingizimu Afrika. Obe inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi osephumeleke esikhundleni u-Advocate Shamila Batohi wethula kobufakazi kukhomishana kaGampempe namhlanje. The TRC matters at the time were centralized at the national office in Pretoria, and the PCLU, the Priority Crimes Litigation Unit, dealt with all the matters relating to the TRC. Advocate Shamila Batohi kunguyena wethula ubufakazi namhlanje kule komishana ubebuza ukuthi ihhovisi lakhe lalisebenza yini ngamacala abhekelwe ikomishana yamaqiniso nokubuyisana eyaziwa ngeTRC ngenkathi eseyinhloko yeNPA KwaZulu-Natal. uBatohi uqinisekise ukuthi lamacala ayebhekwe ezingeni likazwelonke hayi ezifundazweni. In 2019 you then assumed the position as the director, as a national director of public prosecution. Can you, in summary form and perhaps just in highlight, explain the role of the National Director of Public Prosecution? The NDPP is the head of the NPA and deals with the running of the institution itself and all of the mainly the strategic and policy related issues in respect of the NPA. uBatohi utalula ukuthi yayibhekene nezingangobabi ingqinambi NPA ngenkathi ngena yena ngo2019 njengoba yayivela nakukhomishana kaZondo nje. The time that I took office, well, of course, there were lots of allegations even at the Zondo Commission about the NPA being part of state capture. uAdvocate Shamila Batohi yinhloko yokuqala yeNPA ukuba iphothule ihlandla layo. I understand due to time. Bokele sathi qo ezitolo hlala nathunga nyakazi siyabuya. Bokele sikubingelele sokwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibiko ukuthi bathutheleke ngomningi babo ngaphandle kwenkantolo manje kuGompo eEastern Cape abalandeli beEFF njengoba ke namhlanje kuqhubeka isigcawu secala elibhekeleke nomholi waleli qembu uJulius Malema eliphathelene ke nokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Umbuso ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa ubuyele ke ebufakazini bomsola wesibili obongani intanzi abethula bokuthi amaphoyisa ngesikhathi ke efike endlini yakhe ambiza ngoSiyanda Buthelezi nathi owatshela ukuthi akayena uSiyanda Buthelezi. uBongani Ntanzi utshele inkantolo ukuthi usekhathele ukuphendula umbuzo owodwa izikhathi eziningi ngoba lo mbuzo wokuthi wabizwa amaphoyisa ngoSiyanda Buthelezi kade ayuphendula. Senkantolo lo mbuzo senguphendula amahlandla amaningi lapha ekhodi. Shuthi mina lapha ekhodi anginabo ubulungisa ukuthi nginelungelo ngoba umshushisi besukumalo laba amaloya emebuza ugini indimbuzo athi lo mbuzo sobuzima lo mbuzo ngibuza msho more than 30 something ngibuzwa ngegama elilodwa la. uNtanzi uthi wanika amaphoyisa umazisi wakhe ukuze abone ukuthi akayena uSiyanda Buthelezi. Mina kosenkantolo yimi ngibanika ID yami ukuze bebone igama lami ukuthi ngubongana ngisuSiyanda Buthelezi futhi ngisihlobo kaButhelezi. uNtanzi uthi usayitshena uGininda akufanele amqambela amanga phambi kwenkantolo ngoba yena wabuzwa ngecala likaSenzo akabuzwanga ngecala lakwaNongoma. You'll recall when we showed you your signature on this exhibit LL1, you said, Sergeant Mukhani, you appended to the signature, but Sergeant Mukhani told you that he's charging you for the murder of Senzo Meyiwa. Senkantolo mangibosha ngibuzwa ngecala likaSenzo uqale lokho na angibuzwa ngecala kwaNongoma June 16 lapho nge17 ngikhuluma nawe uGeninda angibuzi ngecala kwaNongoma ngibuza ngecala likaSenzo manje amusungikhulumela into engeyona phambi kwenkosi enkantolo. Icala liyaqhubeka.
Abagibeli bamabhasi iRea Vaya bathi-ke kwehla omkhulu umthwalo kemahlombe abo njengoba-ke eqhubeka-ke nokusebenza namhlanje lamabhasi. Izolo-ke abagibeli bazithole beyimtshinga ibethwa ngubani njengoba-ke bethe bevuka bathola-ke izindaba ezithi lamabhasi awahambi nokuphoqa ukuba-ke bahambe bayofuna-ke ezinye izinto ezizobathutha zibase emsebenzini. Njengoba ke bewazi izolo kuyoba nokuphazamiseka kokuhamba kwawo kwatholakala ukuthi ke abagibeli bajika baba imitshingo ibethwa ubani ondingasithebeni abanye kuze kwadingeka ukuthi basebenzise ke amatekisi kanti ke sivakashele bona la eOrlando ukuze sizoxoxisana nabo basichazele ukuthi izolo bahambe kanjani asikubingelele siyakubona ukuthi ke nawe ulinda ibhasi sicela nje usichazele ukuthi izolo kwenzekeni nanokuthi mhlawumbe ugcine wenza kanjani ngoba phela ngathi ngicine ningenawo amabhasi. Izolo mangifika eRea Vaya station ngifike iRea Vaya ivaliwe ngabona ama security ngabuza bangitshela ukuthi amabhasi awahambi. Manje njengoba selikhona ibhasi uyajabula ukuthi uzogibela? Yebo sajabula ukuthi sizogibela cause ama taxi ayasikhosta because sisuke silodile emakhadini eRea Vaya. Manje njengoba ibhasi selilana eduzane nje uye emsebenzini uya kuphi? Ngiye emsebenzini. Okay sisuhambe kahle singakubambezeli. Siyabona. Omunye wabagibeli ke beRea Vaya ubechazela iziko leindaba zeSABC ukuthi namhlanje akhona ke amabhasi ke ayahamba njengoba ke uwabona abagibeli abaningi bathi ke bajabule ngokuthi lokho bekuyimbangela yokubambezeleka kwawo sekuyinto ke ewumlando njengoba ulibona lisuka la ekwamleli ibhasi ke la kwaRea Vaya lithatheka abantu libanike bahambisa ke eindaweni ke ezehlukene. Igama lami ngoCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika Orlando Soweto. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uvele enkosini Hlabisa usephakamisa ukuthi kuzofanele kwengezwe-ke inhlelo ezizobhekana nesimo seyinhlekelele zingakenzeki. UHlabisa obekhuluma-ke emhlanganweni kobhunga ngeyinhlekelele obubanjelwe-ke eKempton Park eGruleni. Izikhukhula zakamumva ezihlasele-ke eMpumalanga naseLimpopo ziveze-ke ukubaluleka kohlelo oluzokwazi ukukhipha isexwayiso seyinhlekelele ngaphambi kokuba-ke zihlasele. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana ovela enkosini Hlabisa ubalule udaba lwenqalasizinda esigugile emadolobheni omasipala ekwazi ukumelana nesimo samanzi amaningi. Izikhukhula zakamuva eMpumalanga naseLimpopo zedlule nomphefumulo wabantu abaningi eminye imindeni yasala ikhahlamezekile kwemuka imizi. We are making it compulsory as the new developments happening that we must put channels, water channels, we must put a proper storm water so that as part of the mitigating processes. The presentation here indicates that the province of Limpopo has made a submission of almost 10 billion, which we may not get or we may get, but what we are doing, even us as a province, we have made funds from our disaster from the 2% that we are supposed to do in terms of the PFMA. Uhlabisa uthi umthwalo semahlombe umasipala ukuthi beqhamuke nohlelo lwezimo zezinhlekelele nokuhlonza izindawo okuyize eziba sengcupheni enkulu makuhlasela izikhukhula ukuze kweqayiswe ezakhamuzi kusenesikhathi senele. Isiphetho esikhulu salomhlangano kufuneka siphume nohlu a plan ukuthi senza kanjani ukuba inhlekelele sizeqele ngaphambili sizigweme zingakenzeki. Ungqongqoshe uHlabisa uqhakambise nephuzu lokubambisana okuqinile kwezinhlaka zonke zikahulumeni ukuze kubhekwane nokulawula kohlelo lwezimo zezinhlekelele. Izihlobo abangani amalungu aqeda isizungu kanye-ke neminye-ke imikhakha babutheneke ndawonye eCovenant Fellowship Church International eThekwini ukuzohloniphaka ubaba uAlbert Mazibuko nobe yiciko elaziwa kakhulu eqenjini-ke lembube iLady Smith Black Mambazo. Ubaba kuMazibuko odluleke emhlabeni ngempela sonto yephasika udluleke seneminyaka engamashumi-ke ayisikhombisa-ke ubudala kambukeli njengamanje-ke le nkonzo-ke esikhumbuzo iyaqhubeka nakanjani lapha eThekwini. Kufanele kulungiswe soka likwazi ukuthi lihambe ibhanoyi njengamanje sesitholelwa elinye ibhanoyi fanele sehle sonke singene kwelinye ibhanoyi isimanga ke leso ke senzekile ukuthi ibhanoyi fanele ngabe sihamba ngalo lihlehle ngaleso sikhathi ishow yethu ingo past 7 la siya khona uma ngabe kubekwa ikhathi ukuthi njoba sisuka ngo9 sizofika ngo past 11 eChicago si drive 2 hours sifike ngo2 bese siyakwazi ukuthi siye eholo silungiselele. So ke sesithanda ukuthi sibe late ke manje ngoba sesolinda omunye 2 hours before sihambe
size sifike la siyakhona. Sehle ke ebhanoyini siphinde silinde omunye 2 hours manje ukuthi basitholele lenye ibhanoyi bese siyagibela ke sikwazi ukuthi sigibele sihambe. Ngenhlanhla ke kwenzeke ikhathi zicishe ibambeke sigibele ke after 2 hours sifike eChicago si drive sesifika eWisconsin sesifika sekulate sesifika ntambama ngabo 5 esikhundleni sokuthi ngabe sifike ngabo 2 ukuze silungiselele kahle. Ngaleso sikhathi sifika ke sesihleli ke nje kancane silindile uMalcolm sound engineer wethu sasilungisela ukuthi ke ngoba sisaya ngehotela sesiqonde with venue straight ukuthi alungiselele ukuthi senze i-sound check. Just before nje sikhuphuka itebhisi singene estage sesiyokwenza i-sound check asibize umanager wethu athi ayi wozani la animini kancane. Mbukele sizibeka lapha ebesikuphathele zona emini ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesindebele magamanxa ehora lesihlanu ntambama kanti thina sizobuya ke nezinye izindaba ngehora ke lesikhombisa kusihlwa kwamanje salia.